em sanibonani emsebenzini isitolo. Kunodaba engifisa ukukhuluma ngalo. Kodwa ngaphambi kokuthi ngikhulume ngalo ngifisa ukubuza lo mbuzo nje owodwa. Ngizoqala ngawo umbuzo ngifisa ukuzwa ukuthi impendulo zenu yithini kuwona. Uma umuntu wesifazane, uma nje intombi noma umuntu wesifazane eshelwa insizwa namhlanje manje, imshele manje, kanti mhlambe naye uyayithanda, or kade eyithandile mhlambe kwase kuqondana nokuthi izomshela lensizwa. Uma evuma manje ebese beyalala manje, kubufebe lokho. Ngicela ukuyibuza nje, uma evuma manje bese kuvela nethuba lokuthi kulalwe manje, lokho kubufebe. Ngifisa ukuthola, nginayo impendulo mina, kodwa lo mbuzo ngubuzela lolu daba engizoza nalo. Ngifisa nje ukuthola impendulo la ukuthi uma owesifazane eshelwa insizwa manje ebese eyiqoma manje ngenxa ukuthi nawe uyayithanda, bese kuvela ithuba futhi lokuthi kulalwe manje bese beyalala, kubufebe lokho. Kubani? Kubufebe kubani? Owesilisa noma owesifazane? Oyisifebe. Njengoba babonane manje bobabili, bathandana manje balala manje. So ubani oyisifebe, noma owesifazane noma owesilisa, noma bayizifebe bobabili? Nje ngifuna a logical answer, impendulo nje ethe ukuthi ene logic. Ngiyabonga kakhulu.